Uma sesilithathile izwe, asihleki. Ayikho ingane yomuntu omnyama engezukuya esikoleni ngoba kuthiwa ayinamali. Zonke zizongena esikoleni. Zonke ingane engahambi isikole, faka uswazi, ngoba izosenza kuthiwe sizilimo singezona. Siyazwana? Ingakho nje sizothatha imali yezwe lethu ibe yethu, sizokwazi ukondla nokufundisa izingane zethu. Siyezwana? Ayikho ingane ezozenzela umathanda ibizalwa noma ibihlala nogogo. Ingane, ngoba sakhizwe manje, asidlali, sakhizwe manje. Ingane sizozisa esikoleni ukusuka phansi ko A izifike phezulu ku matric. Qeda ku matric nje sithi ho mana for one year, sibafake ngaphakathi, bayoba amasosha. Ngemva nje mase sithathile, akekho oyophinda ahlupheke. Kufuneke ayofundela ubusosha, aqine, abe umuntu, azazi, enze konke. Mayiqeda umatric efuna ukuthi ngifuna ukuba isosha mina, akangene, uzofundiswa ngaphakathi. Laba abanye siyababuyisela ukuthi bayofunda manje lemfundo kuthiwa imfundo ephakeme. Akekho esifuna angafundi into ayithandayo, ukuze sonke sikwazi ukuzenzela lezi zinto kulelizwe, ukuze sonke uma kusuka impi namhlanje singalwi ngezandla, belungu belwa ngezibhamu. Ngizwa kahle? Akufuneki into yobaba mkhulu ababefa babe baningi noma sebebahlula abelungu, kodwa babe sebelimele. Sifuna wonke umfana noyintombazana ofunayo ayoba yisosha. Mayiphuma somnika umsebenzi akaze ukufuna, somthatha sithi nakho umsebenzi ufundeleni wena. Sizwa kahle? Ayiphele lento uthole thina siyahlupheka, sihamba ngiyagodola. No, sifuna sonke siphile sithi nse. Ukhona umlungu ongafundile la eSouth Africa? Ukhona? Ubani ongathi ngake wabona umlungu ongafundile? Kithina bangaka abantu abangafundile? Uyayibona indaba? Siyayishintsha lento. Ngifuna ukuthi ningizwa kahle, dadewethu, impela. Hey, uma ningase ningayenzi lento, ngiyokhuphuka ngeenyawo mina, ngiyodlala, ngiyohlala noJesu kuphela, ngishiye la. Mhlolo yami. Ngikhuluma iqiniso. Ha. Uma sesiphethe sizobe sinomthetho. Ayikho ingane encane ezozalisa enye ingane encane. No. Siyeza isikhathi sokuthi uzale mase ufuna ukuzale. Yebo. Because ngesinye isikhathi ingane ivela inganakekile, akekho umuntu ozoyenza nalo, akasakwazi ukuya esikoleni. Hey, ngeke uyabona. Nizozwa kahle mase kuphethe abantu abamnyama manje. Zozwa kahle ngutsheni indaba impela ungayibuzanga. Asidlali. Asidlali. Izophela lento ukuthi sihlale le lapho kwakhe khona abantu, sizokwakha izindlu nezikole khona lapho. Zwana kahle? Sokwakha ibhedlela le emakhaya, ingathi uma kugula umuntu omnyama ahamba abheke eGoli esuka le kude. Kufanele ukuthi ulaphaya nento zokulashwa ulaphaya, akekho ozohlupheka. Sina yonke into esinayo. Uyabona ke, lalelani kahle, ake sikhohlwe lento ukuthi iRoman Dutch law umthetho wethu. Akuyona into yethu, into yamabhunu leyo. Sizokwakho wethu umthetho. Angifuni ukwakha izinto lezi ezicococozela kuthiwa, ngifuna ukwakha lezi ezisaziyo, umuntu omnyama aphile. Siyazwana? Awuningitshenela abanye abangekho la. Nike nibatshene bakwethu ukuthi hey, isikhathi sifikile. Uma ebheda ungibize ntombi, sophathisa gila sami ngifike naso, siyazwana. Ngamanye amagama, umuntu omnyama kabe umuntu omnyama, abuse ezweni lakhe. Umhlaba lo sowuthatha wongakho umuntu ozohlupheka, siyezwana. Othi mi okhuluma indaba ke mi hamba uye kini kwelakini yokwenza lokho, not la, siyezwana. Asizondi muntu, kodwa silungisa izwe lobaba mkhulu, siyavumelana. Ningakhohlwa ke nakancane nje, nali isikhathi sesifikile. Uyabona nje, ngiyofisa impela, yabona, ngoze ngifike la ngemva kwelokhuza ngonibuza nonke ukuthi wawukhona sikhuluma, wawukhona? Mawungekho yini? Wawungekho? Mawuthi ngangikhona, ngithi ehe, wayenza lento, uthi nansi uyikhiphe, nansi ngayenza. Ngihamba nonke, siyavumelana bakwethu. Awa, ngibonge, ngijabula nje ukuba la. Leli ndawo ngiyithanda ngendlela ongazange uyibone, ngiyithanda kabi. Umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba awulethu, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba, umshini wami, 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 umshini wami we baba awulethu, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba. Hayi, wena uyangibambezela, umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba. Hayi wena musungibambezela, umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba awulethu, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba awulethu, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba. Hayi wena uyangibambezela, umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba. Hayi wena musungibambezela, umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba. Siyabonga, siyabonga bakwethu, thank you very much.